kusile sompasa kusile sompasa kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kwasa. Sanamukela kuSolomoya TV nomkhulu Mazibuko. Siyacela ngaso sonke isikhathi mani nethuba ni subscribe ni share ni like ivideo ukwenzela ukuthi ivideo ikwazi ukufikelela ebantwini abaningi bakwazi ukuthola umyalezo obuya kule mimoya ohla noma umkhulu Mazibuko akathunywe wona ukuthi awunike isizwe. Mkhulu ngiyezwa ukuthi isihloko sanamhlanje sikhuluma ngemlanjwane nemimoya yayo. Noma umlanjwane nomoya wayo. Awuyicacise lento mkhulu ukuthi ukhuluma ngani. Nami ngisafuna ukuyizwa le message ukuthi namhlanje yini lozokhuluma ngayo enomlanjwane. Ngoba ngiyazi ukuthi umuntu wakhabo mama. Ngokwazi kwakho. Kodwa ngaphambi kokuthi wenze lokho mkhulu ngizocela ubulise abantu ekhaya ubacele mkhulu ukuthi ba-subscribe ba-share ba-like i-channel wenzele ukuthi ikhule njengoba bese sishilo ukuthi umyalezo uzokwazi ukuthi ufikelele ebantwini abaningi ngoba lo myalezo ophethe kule mimoya umyalezo ukuthi usize isizwe sakithi ngakumbi laba abathwasayo mkhulu noma abantu abahlushwa imimoya. Ungaze ngiye kakhulu mkhulu ngizocela ukuthi ngithathe intambo ngiziphonse kuwe ukuthi uhlale esihlokweni nokuthi ucela abantu ukuthi ba-share ba-like ba-subscribe. Amen. Imsama sisenayo. Impepho ibulewe. Umgano noma ukugana asisenakho ufile. Imsamo asisenayo. Impepho ibulewe. Umgano noma ukuganwa nokwakhiwa kwamakhaya omkhulu akusekho. Sekufile. Ngisho ukuthini mangisho njalo? Ngizokhuluma ngomoya womlanjwana. Ngiyanibingelela ke babukeli beSolomoya TV. Ngibingelela ke kubantwana bonke abakhomentayo lapha lezansi. Ngibingelele kulithimba leSolomoya TV abafowethu esibanabo. Sinomgozi ke la. Nodlamini, noDlomo. Kukhona noSichaba. Hey, baningi khona noNdima. Sinenye intokazi lapha uMambatha. Khona la kuyiza noSizezwe. Egroupini yethu khona lapha khona noMngoni. Ikhehle lidala laseThekwini. Mngoni lapha eThekwini uyaphila khehla. Ngisho ukuthini ke mangithi impepho isifile. Umsamo asisenawo. Kuningi. Kodwa sizothinta nje sithi qaphu ngomoya womlanjwana. Ukuthi sithu ukuthini masikhuluma ngomoya womlanjwana. Sinomlanjwana ke yini umlanjwana? Umlanjwana umntwana ozalwe intombi ekhaya. Umlanjwana umntwana ozalwe intombi ekhaya. Ingabe wentombazane, ingabe owomfana. Lo mntwana lowo ungumlanjwana ngoba uzalelwe ekhaya. Uzalwe intombi kuphi? Ekhaya. Uma ke intombi izozalela ekhaya, okokuqala nje, uma intombi izozalela ekhaya, selingcolile lelo thonga. Selingcolisekile lelo thonga lelo. Selidelelekile lelo thonga lelo. Ngokwesintu hayi manje ngoba sekuyifashion ukuzalela phi ekhaya. Yingakho ngithi umsamo unjani? Ufile. Impepho injani? Ifile. Amakhaya omkhulu afile awasekho asisenawo. Ngenxa yomoya womlanjwana. uDlomo ngelinye ilanga uko ngibuza ukuthi uma siphakamisa ubuNkulunkulu besilisa obesifazane sibekaphi? SinobuNkulunkulu besifazane manje. Uma ngikhuluma ngomoya womlanjwana, ngikhuluma ngobuNkulunkulu bani bomuntu wesifazane. Abantu besifazane sekuyiba abasebenzayo.
abondla amakhaya yibo abakhayo izindlu zasemakhaya yibo abathola imisebenzi enamandla nemisebenzi eholela kangcono abantu besifazane yibo sebeshisa impepho emakhaya yibo sebephethe imsamo azikho izinto ezenzeka ngaphandle kwabo emakhaya umoya womlanjwana uma ngikhuluma ngomoya womlanjwana ngikhuluma ngokudideka nokuphakama kobuNkulunkulu bomuntu wesifazane bungaphakama ngendlela okungeyiyo uphakame ngendlela okuyiyo okay uma ngithi ngendlela okungeyiyo ukuphakama kobuNkulunkulu womuntu wesifazane kuyabulala umsamo uma ngithi ukuphakama ngendlela okungeyiyo kuyabulala umsamo ukuphakama komuntu wesifazane ekhaya ngoba ufuna ukulawula yonke into engaphila ngaphansi kwaleli gceke ebengeke kwazi ukulawula kwelamathonga engelutho kwelamathonga kodwa wenzani uyalawula ulawulani igceke nempilo ephilwa ngaphakathi kuphi egcekeni loya muntu akaganile akaganiwe uzalele ekhaya ukhulela komalume umlanjwana lo ngizobuya ke ngizothi kungani ngithi umsamo ufile awukwazi ukuthi ungumlanjwana uyithole usushisa impepho ekhaya komalume awukwazi ukuthi ungumlanjwana uyithole sewuphethe umsamo wako malume awukwazi kuyafana ngisho emsamo omalume bezokuvalela izinto zakho ziyachuma wena uyakwazi ukulala udlile ngoba bakuvalela ngesimo sokuthi babuka abantwana babo ukuthi baphila kanjani bese beqhathanisa nawe ukuthi wena uyaphumelela bese befuna ukwenzani ukukuvalela emsamo ngizokuchushisa nje kancane ukuthi lokho kwelashwa kanjani ukuthi umalume engavumi umshana enza izinto la ekhaya ngizokuchushisa mina ukuthi leyo nto yelashwa kanjani kodwa futhi awukwazi ukuyogwamanda idlozi lasekhaya komama lakho ufuna ukuthi wena ulawulele leyadlozi lasekhaya komama lakho ngoba lizokushaya lizokulimaza lizokuvalela yonke into uma ufuna ukuligwamanda uligibeze kuphi phezulu kwakho umoya womlanjwana sila imoya nomlanjwana yonke into yenzayo izodlula kumalume umuzo wakhayo wena wakho umuzi kabani kamkhulu ozala umalume azale bani uma wakho umuzo wakhayo nakho ke sekufanele ukuthi wakhe lo wamuzi kabani kamkhulu wakho okuzalayo kodwa manje umalume akafuni ukwenzela izinto wena into ozoyenza uma umkhulu wakho ekwazi ukufika kuwe ngoba umalume waqala waba nenhliziyo embi waba nenhliziyo ebophayo phezulu kwamshana umsamo sewuvalekile la sewuvalekile umsamo okhaya ngoba izinto eziningi ngeke asakhona ukuzenza nabantu abadala bayaqhela eduze kwakhe ngoba lenhliziyo ibophile lenhliziyo imbi ayivumela ubuhle ngaphansi kwakhe ayivulekile ayihlambulukile ayikho bunene lenhliziyo imophile ukuthi umshana uphumelela kanjani okusho ukuthi uphumelela ngoba mina ngikwazi ukuthi ngimiyele kuphi emsamo useyaqala uyadede uyahlehla noma uhlehlisa wena emsamo ukuhlehlisela ukuthi izinto zakho zishone phansi yenza kanjani ke na uma umalume enza leyo nto vele uhambe ushone esigangeni ushone emanzini ungaya noma kuphi lapho okholo ukuthi mawukhona izinto ziyavela noma ziyakhulumeka ufike ubike khona ubikela ugogo ungambikela uma wakho walingcolisa leli thonga wazala wena ekuzalele ekhaya uma wakhe engasekho emhlabeni ungambikeli inhlobo ondana nalesisalukazi esizala uma wakho
kodwa enhlambulukweni kuyofanele ukuthi umhlambulule yena qala ngoba wena uligazi lakhe waphuma kuye. Ngikhuluma ngokubika mina. Ubikela lo yamkhulu ukuthi ngisacela kuyohlambuluka. Ngisacela ukwenza izinto la ekhaya. Ngisacela ukuthi ningikhulumele nomalume mina ngoba ngikwazi ukukhuluma nomalume. Uyamceba umalume, uyabaceba abantwana basekhaya uma bekuvalela bengafuni ukuthi wenze izinto phezulu komsamo. Ube uyiboniswa lezo zinto kuphi ebusuku mawulele. Uvele nje ushone emanzini, ushone entabeni lapho kholo ukuthi mawukhona izinto ziyenzeka. Ngisho emqashweni uthatha ikhandlela ulibeke lapha ya ukhulume nalo umtshela ukuthi gogo ubani mkhulu ubani. Ngiyazama ukuyokwenza lento ongithume yona kodwa manje umalume abakwethu abavumi ukuthi inkinga akizoba yodwa ngoba manje leli yathonga mase libashaya noma leli yadlozi likamkhulu mase libashaya bazothi uyabathakatha. Yini na eyenza ukuthi ubathakathile? Ukhulume nomuntu wena ojwayele ukukhuluma kuwe. Awufunanga ukulwa nokuyogwamanda umsamo. Washo ukuthi lokho ngicela ukuthi ngikwenze ocela itiye kimi ukuthi ngikwenze lelona. Umalume akafuni ngilenze. Uthi angisiwa la ekhaya. Nilenze kuphi? Ngenzeni? Uyazi ukuthi umkhulu engavela kuvulele izinto zande kakhulu ngoba yonke into ephila emzimbeni ilawulwa idlozi, ilawulwa abaniniyo. Umzimba ungowedlozi ulawulwa yilabo abantu abake baphile emhlabeni. Kufanele ukuthi yonke into eyenzeke emzimbeni uyenze njani? Uyibike emhlabeni. Mlanjwana ibike izinto zakho ziyochuma. Nanoma ngwabanike okwenzakala into angayiqondi phezulu komzimba wakhe akayibike kubantu abadala izokwenza njani? Izolamleka. Umoya womlanjwana. Umoya womlanjwana. Ngisho ukuthini ke mangithi impepho ifile. Impepho umlanjwana ukwazi ukushisa impepho ekhaya. Awukwazi ukushisa impepho ekhaya. Bayishisa kanjani pho abanye bese beyaphumelela izinto zabo ichuma. Usuku ungashiseli idlozi lomsamo, ushisela abantu abaphila kuwe. Ungamane uyisebenzise entabeni, emanzini noma uyayibilisa, uyageza ngayo, uyayiphuza, uyaqhuma, uyaphalaza ngayo, uyayichatha. Leyo mpepho leyo izokwenzani? Izokusebenzela. Ngoba manje impepho ifile, imisama senayo, omalume bayivala imsamo ngoba ingane eziningi ezizelwe manje ziyimlanjwana ayikwazi ukubamba umsamo. Uyahamba uthi uyemsamo wena umntwana ozalwe intombi la ekhaya noma wena mlanjwana. Uyahamba uthi uyemsamo uthola ukuthi awukwazi ubikwe la ekhaya. Ugijima wena uyemsamo. Kodwa wena ubikiwe la ekhaya. Kodwa izinto zala ekhaya uyayiphupha. Bese ufuna ukuyithathela ekhanda ngoba ubona uphupha wena bese uyibona ukuthi wena uphethe umsamo. Wena ungakwazi ukulawulani umsamo. Awukwazi ukulawula umsamo. Hey, fanele ujule mawuzolalela thina noma uzolalela mina. Ayimele ujule ngempela Dlomo. Ufuna ukukhuluma. Ayimele ujule mawuzolalela mina ngoba mina ngikhuluma ngezinye izinto nawe ungayiqondi kodwa isimple nje. Oyibonayo nawe zenzeka. Ngoba manje ngangitshena nje lemlandwana ishisa impepho yenza yonke into kodwa ithi yabaphupha laba bantu. Kodwa izinto zayo ayiqondi kunjalo. Ngani na yini edala ukuthi ingaqondi lezi zinto? Ingoba ifune ukushisa impepho imeme ichonga. Engalazi insila yalo. Lapho yona imbaqambili inegazi lakubo, inegazi lesibeletho sikanini. Inegazi eliningi lana ekhaya. Yebo. Kodwa manje ayikwazi ukubiza izinto zala ekhaya ngoba la ekhaya umsamo unamacala. Njengoba umsamo unamacala uyithwesa onke la amacala kuphi? Asemsamo mawuzofuna ukwengama ini umsamo ube uyini ungumshana ube uyini umlanjwana. Khuluma Dlomo. Ngiyakuzwa ukukhuluma. Uyazi ukuthi ngifuna ukukhuluma ngoba into engikhathazayo ngalento mkhulu into nje seceleni
ubaba uza kuyoletha igazi, umama kuba isibeletho yebo noma ubaba uyoletha imbewu. Umama beyisibeletho, ngamanye amazwi umama ugcina imbewu le eze nobaba, yebo ingane kababa le. yebo Manje mkhulu nami umuntu upart 2 sengiza kule nto ka part 2 kuyona lento omlanjana. Na into engixakayo ke mkhulu, uthwasa kanjani umntana khabo mama? Ngoba ithwasana lifaka ibomvu noma lisymbolize igazi leli lakubo. Awuzange wahlangana nobabakho wena sohambile wayogqoka amabomvu uyothwasa. Yini ungasumuntu osebenza ngeithunywa noma umuntu osebenza idlozi elimhlophe lasemanzini? Yeah. Ngizama ukuthini mkhulu njengobona ukuthi ngifuna ukuza lapho ukuthi upart 2 walomlanjwana ngoba sizoyigoqa la. Moya womlanjwana. Ukuthi Intwaso yomlanjwana. Ukuthi abantu bayenza kanjani into ukuthi ungazange wambona ubabakho ukhulele kuloma khabo mama kodwa uyathwasa uhambe nje impela yogqoka ibomvu kodwa usubuyisela. Angiyiqondi lento lemkhulu. Mhlawumbe wena uzoyicacisa kancane ngoba angazi mina ke ngumuntu osacathula. So ngizocela ukuthi mkhulu uvalelise baningi labo part 2 okumele sibenze no part 3. So mkhulu ngizocela, ngiyacabanga ukuthi abantu bayizwile lento ngoba uyicacise kangcono. Kodwa into njengoba bese sivumelene ukuthi into esesizoyenza manje part 2 no part 3 sesizoyenza ngokumibuzo noma ama-comment azoba azobe khona ku-comment section. Sithathe kuzo lezo zinto ezibuzwayo ngoba abanye abantu awutholi nethuba lokuthi ubaphendule. Ngokwesihloko mkhulu uzokwazi ukuthi ufunde siyibhale phansi lento nokwenzela ukuthi sithi masenze part 2 sithi emibuzweni ebeyithe yathi ebeyibhale lapha phansi. Njengoba ngisho mina ukuthi owami umbuzo ukuthi uthwasa kanjani ungakaze wabhada khabo babakho ungazange wabikwa nakini lana ukomalume lasazi ukuthi la kusebenza ithunywa ngoba kusemanzini mohleli umama uhleli emanzini. Yizi izinto okumele udila ngazo kodwa naku soyoguqa emzini wabantu ufake ibomvu. Angi-understand uza kanjani part 2 mkhulu ngizocela ukuthi sigoqe uvalelise. Sicela abantu ukuthi basubscribe, balike, bashare. Siyabonga i-channel siyayibona iyakhula. And sicela futhi ukhumbuze abantu ukuthi utholakala kuphi eGoli, utholakala kuphi eThekwini. Ama-details azovela njengoba bese sishilo ukuthi laba bazokubona eGoli mabazama ukuthi baxhumane noMambatha. Kwenzela ukuthi abantu bangabhayiziseki mkhulu, abantu bayafika la bakuthola ngikho. Bazi ukuthi ngoba manje uzoba namalanga owazi ukuthi mhlawumbe uye eMpophomeni, ube namalanga owazi ukuthi uye eMfuleni. Bazi ukuthi bangena kulawo ma-dates. Wazi ukuthi unamalanga la uhlangana nabantu khona ukhuluma wenze ukuthi bazi ukuthi babuya nini based on i-appointment bazi ukuthi bazosebenza kanjani. Ngiphonsa kuyintabo ngizocela uvalelise siyigoqele mkhulu. Amen. Siyabonga. Qhubeka kanjalo ke bantwana bethonga, ni subscribe and phinde like and share. Ukuze nikwazi ukuthi imfundiso isabalala. Uma ufundile wakubona wayithola imfundiso noma imfundiso zakho wakhanya ebumnyameni lobubukubo, ungafisa nomunye umuntu ukuthi enze njani akuthole lokhu kukhanya, ungamdlulisela mhlambe khona naye angakuxosha okungakhona ukuthi kumenze njani kumphilise. Ngizama nje ukusho njalo ukuthi bantwana bethonga niqhubeke njalo niyikhulise le TV ukuze ikwazi ukuthi besezingeni uma kuyikuthi kodwa ininiko kuyikho. Ngeke thina sicela ukuthi niyikhulise nibe nibona ukuthi ininiko kungeyikho. Le TV ngiyacela nje ukuthi niyikhulise niyenze ibe ngeyenu, ibe ngeyabantu bonke. Ukuze sikwazi ukuthi sithole imfundiso zifinyelele kithi sonke lezi imfundiso. Ngiyabonga eThekwini ngitholakala kaMasha kwa-H omdala. eGoli ngitholakala eSoweto eZola mndeni, eZola. Yizola ngapha umndeni ngapha. Kuwo lo Sithembiso Street emgwaqeni. Ngiyatholakala lapha ikuphi eZola eSoweto. Amen.